Ya. Ya, sengitholile mfethu la muntu mfethu. Ya, so ba rich mfethu, ungasabi. Eh, hayi, inyuku izobe khona mfethu. Ungasabi mfethu, uzoba rich manje. Umcebo ukhona mfethu, ungasabi. Nginenkinga engihluphayo engingayazi ngizoyitshela bani. Ema nginenkinga engihluphayo engingayazi ngizoyitshela bani. Sekuphela iminyaka elishumi. Khona bomlingane? No, amukho. Ngena. Ma, ungomile. Zala. Unjani? Ngiyaphila, njani? Akuhle ukubona. Anti, sanibona. Ngiyaphila, anti. Kwakuhle ukubona. Ngiyajabula nami, mzala, ukukubona. Sanibona, anti. Yebo, sana. Njani? Ngiyaphila. Siyaphila nathi, anti. Hawu, Nqobile. Wangena sewungena ney'khwama ey'ngaka. Kwenze njani? Kunzima, anti. Kunzima kakhulu. Umama akaphilanga, uyagula, uphethwe i-cancer. Akusekho la ngizoshona khona, buya ithemba lami lokugcina. Akasekho umuntu onginakekelayo. Ingakho ngikhetha ukuthi ngize lana, anti. Akukho la kade sengizoshona khona. Nqobile, kukini la. Into Ngiyabonga, esiyidlayo Mzala. sizoyidla sonke. Ngiyabonga, mzala. Zinhle. Ma, Ubaba wakho uyazi ukuthi amsekho. Wendela kulamathongo. Amukho umuntu osondlayo la ekhaya. La ekhaya ngithwele kanzima. Mase ufika owesithathu futhi umuntu manje, fika omunye umuntu. Ngenze njani mina? Anti, ithemba lami, akusekho la ngizoshona khona, anti. Umama akaphilanga, uyagula esibhedlela. Ngiyacela, anti, uyithemba lami lokugcina nelokuqala. Ngiyacela, anti. Ma, ngiyacela. Unqobile uzolala nami ekamereni. Lokudla esikutholayo naye uzokuthola. Amapleti amangaphi? Kodwa ma, Angithi uyawazi amapleti ala ekhaya. Mangaphi amapleti la ekhaya? Anti, ngiyacela, akukho la Uzokwandisa ngizoshona. amapleti futhi. Ukudla kungenakho. Ma, Ayi, ma, ngiyacela bandla. Hayi, angifane ngithuleke. Ngiyabonga kakhulu, anti. Fane ngithule. Ungafuni bangithule uthi angibonge umama. Umama, ngiyabonga mama, uthando lwakho lungaka. Ungafuni. Uphi lo muntu? Awu. Awu, shit. Kashula phezu kamsindo kaWonderman. Ayemcindezele, mcindezele. Face off. Engifuna umncisho umoya ngaphefumuli, mfethu akafe lo. Music production. Kumele afele izono zakhe, amacala akhe awenza izono. Funa simqhwebe, simfuthe bafana ngaqala bhodi. Funa bulawe kabuhlungu ngesihluku namhlanje usuku. Kumele akitazwe ngegoni ibullet igilo ngomkhono. Mani ungaqala umbulale malume akathwale nzima. Sinhle, Ma, wenzani la? Ngiwasha izitsha, ma. Uphi uNqobile? Oh, usabuka i-TV. Buka i-TV. Yebo, ma. Uzobuka i-TV yena intombazane. Kodwa ma, Nqobile usuka kude, ukhathele. Akone ehhotela la ekhaya. Ma, Nqobile adinga ukuphumula. Akone ehhotela. Intombazana fanele ukuthi uyasebenza uwasha izitsha. Mbize. Yebo, ma. Anti, kuthiwa umzali uyangibiza. Nqobile, Yebo, anti. Uhleli kuphi? Bengihleli lapha ngibuka i-TV. Izitsha aziwashwa. Anti, ngicelile ukumsiza uZinhle kodwa uthe akulungile ngihlale phansi ngiphumule. Angithi intombazane wena. Akone ehhotela la ekhaya. Xolisa, anti. Kuyasetshenzwa la ekhaya. Washa izitsha. Usoqeda ukuwasha izitsha. Upheke nangamabhodwe. Upheke ukudla. Sidle, silambile. Yebo, anti. Kuzoba mnandi emhlangeni. Yebo. Hey, ma ukuthi ngilambile. Angikwazi ngisho ukukhuluma. Ngicela ungiphakele ukudla bantu bami. Hey, mntanami, asinakho ukudla la ekhaya, kodwa uma uhamba uya lapha ekhishini uzothola isijumbane sempuphu. Ubheke nje nawe, ubheke nocadulo lapha emfini emva kwendlu, ubase umlilo, hlangahlanganise, ubone ukuthi kuzophumani. Hayibo. Ungangibaleki futhi mina ngihambile. Angizwanga ma. Kanjani? Asinakudla la ekhaya. Hayibo ma. Kanti awungisaphi ma emhlabeni uma ukuthi uzohluleka ukungondla? Lalela la Nqobile, ngiyakuzala uyezwa? Ngiyakuzala ngonyoka, awuzukhuluma nami engathi ukhuluma nabangani bakho uyezwa? Lalela-ke ma. Ngitshele mina. Nginje nje nje namhlanje uwena. Uwena wonke lo ma. Ma, awazi ubuhlungu kangakanani. Khulu ungalwazi uthando lukababa. Uyingane yentombazane. Ma la ekhaya siyahlupheka. Sidla imfino nophuthu njalo. Wenqobile, ungazongitshela mina ngobaba wakho uyezwa? Ungangitsheli nje ngalesi sidwedwe esiwuyihlo. Uyihlo wakilaxaza uney'nyanga eziwu-6 la esiswini. Wadla phansi wabaleka. Ngakukhulisa Nqobile, njengoba uyintombi namhlanje umdundushiwe omngaka ohamba umhlanga, ngikukhulisa ngedwa ngikondla. Namhlanje uzoba nesibindi sokungitshela ngobaba wakho Nqobile. Uqinisile ma. Ngikhuliswe uwena vele. Ungikhulisa ngephuthu nemfino njalo. Umuntu akazamile iy'mpande zemfino phela esiswini. Hayibo, ma mina kade ngangisho futhi ngikhathele. Into ezokwenzeka manje ngizohamba mina nguyekwa lowo mhlangano kade futhi ngangisho. Ngifuna indoda ezongondla ingiphe imali ngibuye noplastic la ekhaya ngathi sifane nabo bonke omakhelwane. Uyabona-ke le ndoda oyifunayo, uyabona le ndoda oyifunayo uthi izokondla, izokumithisa. Idle phansi ibaleke ikushiye kanjalo. Enze le nto ayenza kumina uyihlo. Ngoba uma isimithisile leyo ndoda uzosala la usukhamisile. Ungasazi ukuthi izondliwa le ngane njengoba manje nje ungazi ukuthi uzokondliwa. Wena uzohamba uyofunda, uhambe umhlanga, uyangizwa ukuthi ngithini kuwena. Uze uthole indoda ezokukhetha ikukhiphele iy'nkomo ikulobole. Uphume la ekhaya usushada ngokosiko, hhayi lo mbhedo ozongitshela wona wena. Ufuna ukuzongihluphekisa ngivele ngihlupheka, ulande olunye utaku le. Ngo. Ngo kwenze njani? Angikho right. Yini inkinga? Mzala, uma wakho ngathi akangithandisisi. U-anti akafuni ukungibona ngila. Yini utheni? Akangifuni u-anti, lihle iqiniso, ngcono ngibuyele ekhaya ngiyohlupheka ekhaya kunendlela angiphatha ngayo. Uyazi ukuthi ekhaya Ngigulele umzali kuningi, yena uya-eda phezu kwe-stress sami. Ngizokwenze njani? Ngizokhuluma noma angazi ukuthi kushintshephi. Akangifuni. Ngimtshelile ukuthi uzolale Akangifuni. kukhona. Ulale nami. Phephisa. Ngoba nakho ngingena ma. Ngoba uma engeke. Akunjalo. Nawe uyalazi iqiniso. But okwamanje awukwazi ukubuyela laphana. Awukwazi ukubuyela ekhaya. Konke kuzodlula. I know. Kuzodlula. Woza ngapha minenhle. Dlozi. The woza ngapha minenhle. Dlozi. Nalapho. Ngicela ungisize. Ngicela ungisize. Ayisimakade, awukela abantu bakho, awukela babe isizwe sakho, thela umuso wakho besomandla. Hey, awusimakade, awukela abantu bakho, awukela babe isizwe sakho, thela umuso wakho besomandla. Hey. Hawu ma, Yeah. It's been days ubaba engekho. Ubuya nini vele? Ubaba wakho uzobuya Friday. Why? Hey mntanami, ubaba wakho ulwa necala elibucayi kakhulu lami. Qoqoqo la ekhaya. Yebo. Come in. Ngingahlala nabantakwethu. Sanibonani la ekhaya. Yebo sawubona ma, kunjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Simsiza ngani ma? Oh, ngixele senibona unkosikazi ngingamazi nje sethi gulukudu phakathi kwekhaya. Yebo. Nginenkinga la ingane zakwethu, balahlekelwe undodakazi. Kahle kahle ingane yomfowethu. Manje abathi abantu banakho ukubona bona izulazula lana. Ngihambe ngingena nje umuzi nomuzi nomuzi. Njengoba nala ekhaya seningibona ngithi gulukudu. Ngihambe ngiyambheka lo ntombazane wami owalahlekayo. Ubani le ntombazane ma? Oh, igama lakhe uMinenhle. Hawu. UMinenhle? Yeah. Hayi bo mfazi. Unesibindi. Wethuka sisi ngakube ikhona ingane yami. Kumele ngithuke. Unesibindi ntombi. Oh Nkosi. Emva kwesikhathi eside kangaka. Ngisacela ukwazi sisi, ngakube ukhona la ekhaya uMinenhle? UMinenhle ubehlala la ekhaya sisi. Oh Nkosi ngiyabonga Simakade. Kunini ngihambe ngizula, Nkosi umkhulu wena. Ngiyabonga Nkosi. Ngiyabonga Jehova. Ula ekhaya umntana umfowethu. Akekho la ekhaya la. UMinenhle. Uphi? UMinenhle samthatha la ekhaya samhambisa kaNongoma kudadewethu ngenxa yesimo ayebhekene naso. UMinenhle uhlukumezeke kakhulu la kule ndawo, elala emahlathini ehlukumezeka umntwana. Bese ngifisa nje nokubona lo muntu owaxosha ingane. Awusho sisi, emva kwesikhathi eside kangaka yima uzofuna uMinenhle manje. Ukuthi le ngane isikhathi lesi sonke idlani, ihlala kuphi? We mama, uqonda ukuthi ingane yami uyithathe wayoyiphosa le kwaNongoma ungaxhumananga nabazali bayo. Sekwaba khona izinto ezilula manje. Khona imisakazo, khona ama-television. Ube ungezama umzamo ukuthi uthole ukuthi uMinenhle umgcinela ekhaya uqhamuka kuliphi izwe. Usungaze umthathe umuse le emajukujukwini koNongoma. Ngaphandle kokuthola imvume yokuthi abazali bakho uxhumane nabo kube yibona abakunika imvume yokuthi usungamusa kulawo majukujuku. Wesisi, Hayi sisi. uyazi ukuthi ubaba la ekhaya uyiphoyisa. Yonke into esiyenzayo la ekhaya siyenza ngendlela. Le ngane sihlale nayo la ekhaya siyibuzile konke ukuthi kwenzekeni. Kuze kufike la. Yanitshela. Wena wayixosha ingane. Musa ukufuna ngikhulume kabuhlungu. Uthe uze la uzolungisa ingane, ufuna ukubona ingane iso ngeso. Angiphiki ngamxosha uMinenhle ekhaya ngezizathu ezithile. Nawe kube lesimo engangibhekene naso sasibhekene nawe, nawe wozomxosha. Ngangingeke ngikwazi sisi ukugcina uMinenhle ekhaya lami. Mina ngaluza undodakazi wami ngesimanga sikababa wakhe. Ingane yami yayibulala eyayidlwengulwe ubaba kaMinenhle. Hayibo. Ngabekezela sisi, ngabagcina emzini wami. Ngabagcina emzini wami. Waze washona ubaba kaMinenhle. Edutshulwa abantu nami engabazi babevelaphi. Awu Jesu. Ngabona ukuthi ngeke ngikwazi ukugcina lengane emzini wami. Ngazi kahle ukuthi mina undodakazi wami ukobandayo ngesimanga sikababa walengane. Ngadinwa. Ngamxosha. Kodwa manje sekuhambe kwahamba. Senginokuyisola ukuthi ingane engamthumanga uyise ukuthi adlwengule umntanami. Ngase ngifikela ukuthi cha angimcinge njengoba ngimcinga nje sengize ngiphosela la. Weminenhle. Yazi bafuna ukungibulala. Obani? Cela ungisize. Ngisenkingeni. Ngathi ngeke ngize ngikulahle. Cela ungangilahli. Izinto azihambanga ngendlela. Ngakutshela ngathi le mpilo oyikhethayo iyokuhlalisa ngokugijima. Kepha wakhetha yona ngoba uqhutshwa intukuthelo. Angisafuni ukukhetha yona. Cela ungisize. Kulungile ngilandela. Minenhle. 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 Sambe Minenhle. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Ngiyabonga Nkosi yami ukwazi nje ukuthi umntana omfowethu ubehlezi la ekhaya. Yebo. Kodwa-ke sengifisa abuye ngane yakwethu. Ngicabanga ukuthi ngoba uzofikela la kuwena uwena omaziyo ukuthi uzobuya nini. Bengicela ukuthi ngishiye inamba yami. Wena ozobe usungithinta ukuthi hhayi nangu umntwana usefikile. Awuthi ngifake inamba yami lapha. Ngathi ngifake inamba. Sizalwa izimbi zabazali abashiye emhlabeni bengasilungisanga. Sisahamba nedlozi elimnyama elafaka kabi ngesikhali lagcina lingagezwanga. Manje njalo malifika kuthina lifika kabi selimdaka. Abanye babekele kukhulu ezimpilweni zabo kodwa izimpilo zabo zimile. Abanye bagqoka amajazi kodwa imisebenzi abayitholile. Abanye basashawa yisiphanda, abanye basitholile. Yize abanye besithole endaweni engafanele. Nezangoma ungafunga zihamba gobela munye zikhipha lizwi linye. Mphetheleni igobongo nathi iSouth Africa izothwasa yonke. Ewe vele ngiyazi kuyenzeka uphehla igobo kungesuthwasa kodwa kusizani ngoba nabaphathi basifuna igobo ngemisebenzi bengasinikile. Hayi Simakade, awukela abantu bakho, awukela baba isizwe sakho, thela umuso wakho besomandla. Siphe. Ha? Wenzani la? Ngiyobasa la. Uphi uNqobile? Oh, nangeza. Shi, hamba. Nqobile uzokwenza le. Suka. Hamba. Nqobile. Yebo anti. Beka la. Thatha iy'nkuni. Uyobasa. Upheke ukudla. Sifuna ukudla silambile. Yebo anti. Hamba. Usoqeda ukupheka, uzokha amanzi. Uzokorobha. Yebo. Wena Zinhle, hlala phansi. Engizama ukutshela kona ngqo ukuthi umthando uma wakhe esaphila. Impilo akuve imfishane ngqo. Ukade uma kungamthandi kahle emhlabeni. Nqobile. Anti. Namanje akwawubasa umlilo. Ngiyazama anti ngiyahluleka. Angithi angiboni, angiboni ukuthi uyakubasa lo mlilo wena. Anti kade ngizama kwenzeki. Akwenzeki yini? Akwenzeki yini? Ngithe basa umlilo upheke la. Ukorobha kusakulindile. Amanzi asakulindile emfuleni. Hayibo mzala, sengiyahamba-ke mina. Semhlangeni. Hawu mzali uhamba umhlanga. Ngiyachaza nje bungazi. Hawu mzali yazi nami ngiyakhepha ekhaya benguhamba umhlanga. Kodwa ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngihamba nawe phela ngikhohle imvunulo yami. So sister wakho. Sihamba sonke mzala sithi. Chaza. Mzala uhambe kahle-ke mzala. Ngiyabonga mzala. Bye. Nqobile, ngakwenzani ngempela mntanami? Yini lengake ngakwenza yona Nqobile? Sono sami ukukukhulisa ube intombi ube mngaka. Ah, angene unondindwa omkhulu. Asha ntombi. Makanqo. Kwenze njani? Ukhalelani ma? Angikhulise mntanami nje. Hamba lapha ekhishini uyobheka ukudla kwakho. Hlale phansi udle. Ngiyabonga ma ngokudla. Ngqo. Yazi unenhlanhla yokuthola umama okuthandayo. Mina uma wami wangilaxaza ngisesemncane. Ngenhlanhla yami ubaba wangiqoqa, wangikhulisa. Kepha akasekho emhlabeni. Engizama ukutshela kona ngqo ukuthi umthando uma wakhe esaphila. Impilo akuve imfishane ngqo. Ugade uma wakho ongamthandi akasekho emhlabeni. Nqobile. Nqobile. Uphi Nqobile? Anti. Hawu, ubukuphi? Kade ngikubiza. Angithi uphekile la wena. Yini uyiphekile? Ukudla. Uphekele izinja. Lezi nkuni azikho futhi awubasile nakahle. Umlilo ucishile. Uthi kuzovuthwa kanjani lokudla? Ngizama ukubasa anti. Uzama ukubasa kuphi? Ngiyaxolisa anti. Uphekele izinja wena. Cha. Uthi uzodliwa ubani lokudla? Uphekile uyahamba uyojikela lapha. Uyohlala endaweni ekude wena. Kodwa uphekile la wena. Silambile thina sifuna ukudla. Wona lo mlilo wona. Uyawubona ukuthi awubasile lo mlilo. Kade ngizama ukubasa anti akubaseki. Kanjani? Kade ngizama ngiyahluleka. Wena ukhulu utotoswa wena. Awazi lutho wena. Axolisa. Khulu utotoswa Nqobile. Ngekuphinde kwenzeke. Pheka ukudla. Sifuna ukudla thina. Hawu. Le nkulu yazibona ukuthi zime kanjani? Habe. Nayi ingane. Khule utotoswa wena Nqobile. Ukhule utotoswa wena. Hayi. No. Hayi, angeke ngimele mina le. Njalo nje njalo ukuthi athethiswe shawu shawu ethalweni manzi. Nomuntu Uthatha iy'mpahla zakho zonke wahamba nendodakazi yami waya emcimbini le ekhaya komalume wakho. Ngale uthi ungazisi. And okuwesa sekwenzekile manje indodakazi yami i-6 feet underground ngenxa yakho. Kahle kahle awudeli nokumosha empilweni. Yazi uSisanda bekuyilona gogo lami. Bekuyindodakazi yami yokuqala nokugcina. Bekuyizibulo nomagcino wami. Kodwa manje akasekho. Akasekho emhlabeni ngenxa yakho. Umama onjani kahle kahle? Uzizwa unjani ngale nto osuyenzile ngawo wonke lo monakalo osuwenzile? Baqinisile uma bethi ungazi kufana nongaboni. Yazi mina ngakushela Mbali. Ngitshela ubuhle ngibona ngaphandle bukhona nangaphakathi. Ngabona lentokazi enhle ehamba umhlanga eziphethe kahle. Kanti angazi ukuthi ngiyikwaza ngowami umkhondo. Akusenani, sifunda ngamaphutha. Kodwa mina ngifunde kanzima ephutheni engalenza ngokuthi ngithathe wena nokwenza unkosikazi wami. Umuntu wesifazane ongcolile oneyimfihlo. Umuntu wesifazane ongamcabangela omunye umuntu. Lalela-ke, into engifisa uyazi ukuthi kusukela manje usufana nomuntu ofile empilweni yami. Kusukela manje ufana nomuntu ofile empilweni yami baba. Njengoba indodakazi yami ilele kobandayo ngenxa yakho uzokhokha impilo yakho yonke ngalokho. Bye bye. Masha ngeruchi masha ngolayini mayisakhandisa kumanya wenu umzali usegemini abiza iphepha hlehle esekeni akhala umjida akhumula ustrosa uphonse esitikini athi uyasika hlehle iphepha abiza iphepha lisele emuva manje usele nqunu zonke impahla sebeyishaye emuva akukho ukuyovuthela ngeke phume phandle engagqokile shubile ijampile mzala ngase bekhona okubhodayo umagaza akasenalutho esandleni usele nentshiza. Wena wabulala ubaba. Anginjalo. Isithunywa sinacala. Sinesi isizathu esisodwa sokuthi ngahlaza ubuchopho khona manje. Ngoba sebakwenza lokho. Uqonda ukuthini mawusho njalo? Uqonda ukuthini khuluma? Ngafonelwa umuntu ekade engithumile ukuthi ngiyobulala ubaba wakho. Ngaya ngiyolanda iholo lami. Kanti yena usethumele iy'nsizwa ey'mbili ukuba ziqede ngami. Ngezwa sengizwa ngemvula yey'nhlamvu. Aphelela khona esigamekweni. Uqonda ukuthini masho njalo? Nakhu nje mina ngiyakubona. Nesiphiwo esahlukile sokuxhumana nabantu abangasaphili enyameni. Ngicela ukuhamba. Awuzukuhamba ngingakashi. Thatha la. La kunekheli nesithombe negama lalomuntu owangithuma ukuthi ngibulale uyihlo. Thatha kwami uyoyiphindiselela. Hamba uyoziphindiselela. Ngizoba nawe. Hamba. Minenhle. Minenhle. Yebo Dlozi. Uzongithusa. Ubekwa yini la? Iyona-ke indawo le engalaliswa kuyona. Ngempela Dlozi. Yebo. Bathi uma beqeda ababengenza kona endaweni yesigameko babuya bazongibeka la. Awusaboni nangendwangu yami. Usho ukuthi bakugqibela la Dlozi. Khona la mathambo amakhona njengoba-ke ngakusiza nami ngikusize kwaze kwaba sekugcineni. Nami ngiyoba nesicelo futhi sokuthi ungisize la. Nami ngani ngizokusiza ufuna kusize ngani Dlozi. Uzohamba uye ekhaya. Ngizokuyalela ngendlela ozohamba ngayo. Ungayisusi indlebe yakho kokuzwayo. Ufike ubatshele ekhaya ukuthi ngabe kwala bathi mabeqeda ngami la ngangikhona. Bangithatha bazongilahla la esigangeni. Ngithe angikuthathe. Ngize ngizokubeka la kuze ukhuseleke ngoba bengazi akekho ozosondela. Ngiyabonga kakhulu Dlozi. Ngisizeke nami ngikusize. Ngimisele ngizokusiza. Cela nje uhambe nami manje nje sihambe sekini. Ngizoba nawe ngokomoya. Sengifuna ukuphumula nami. Uzophumula Dlozi. Ngiyabonga kakhulu. Ungenzele kona. Lungile. Mzala, kodwa uma wakho. Yini usenzani manje ma? Uyaqhubeka ungiphatha kabuhlungu. Wonke umuntu uyabona akangifuni uma wakho indlela enza ngayo. Nqobile ngizamile ukukhuluma noma ngizamile ukukhuluma noma angazi kwenzakaleni. Kodwa kuyavela mzala akangifuni uma wakho. Uthi kunjani? Lutho anti. Hello? Yebo, ukhuluma noNqobile. Uyalulama. Hawu mangaze ngajabula ukuzwa lokho. Yebo, ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Mzala, uyalulama umama esibhedlela. Oh, Jehova mkhulu. Anti kuthiwa umama usephapheme uyalulama esibhedlela. Ma. Lalela phela Zinhle. Osisi bakho bafowunile izolo. Bathi namhlanje bayeza la ekhaya basivakashela. Hawu mama, Sobagcina nini la ekhaya? Sengibakhumbula. Iy'ngane zami Nkosi. Awu, ingane zami. Siyaphila ma. Iy'ngane zami. Oh, siyaphila mzee. Siyaphila. Ingane zami. Mamzo. Hayi, sesizokuzwa mama. Phile. Siyaphila kodwa yaphila. Siyaphila ngane zami. Kodwa nisezingane uzawubona. Anisangikhumbuli nje. Hayi ma, ungitshela shem. Yini kodwa? Hayi kodwa noma Oniseze sithe ekhaya nizongibona. namhlanje Uma sithe wenu. asifike nje sizokubona. Ubhuti wenu. Hawu ma, uthe uzofika mekuphela inyanga. Isefika nomakoti phela bazofika bobabili. Ngqo, Yebo anti. uyazizwela ke nawe. Iy'ngane zami sezikhona zonke. Useza umfana wami nomakoti. Kanti ngu-two room, wena usenandawo yakuhlala. Sicela ungiphumele ngane yami. Ma kanjani manje? Sikhona ispace sangqo la ekhaya uzokwazi. Asikho ispace sikaNgqo, ngu-two room. Ma ungqo uzolala e-dining room. E-dining room akulali muntu. Hayi bo ma. E-dining room kula kuhlalwa khona emini. Ngiyacela anti. Akulalwa e-dining room. Ngingashona khona ngiyacela. Uyithemba noma akukho la ngingashona khona. Ma, ngicela ukuchaza. Into edala ukuthi ngizondanga uNgqokho ngiyaboya ngizonda ma. Lalelani iy'ngane zami. Mina nibancane, anazi lutho. UNgqo uzalwa umfowethu. Uma kaNgqo akazange amnakekele umfowethu egula. Wahamba nezimali zomfowethu. Wahamba wozidla namanye amadoda. Wasala umfowethu egula. Ngambiza uma kaNgqo ehamba noNgqo. Bezwana naye. Angisamdingi. Kodwa ma. Ukwami la. Khale sami isicathulo. Kulungile. Ngisale kahle bomzala ngizohamba. Hawu kodwa hawu mana kodwa makwazi ukuxosha ngempela ingane. Out. Hawu. Ma, but this is not fair, ma. Out. Mana Uzolala, awukho uzohlala. umuntu mana awukho umgodi somndeni mana awukho umgodi ukulahla Uzohlala phi? Ngiyacela ma ukuthi umxolele. Alale ke kwanamhlanje ke kusasa sesingabona ukuthi kwenzeka kanjani. Please ma. Ngiyacela ba. Anti. Bomzala sengiyahamba ngisale kahle. Hayi, lungile. Angahamba kusasa. Ngoba ilanga lishonile manje. Mekhambe ekuseni kusasa. Kusa kubonwe uyena ukusa. Ngiyabonga kakhulu. Angalala namhlanje. Siyabonga ma. Ngibeke ikhwama ma. Hamba njalo ubeke ikhwama. Siyabonga ma. Ah, no. Hayi, angeke ngimele mina le. Njalo nje njalo umuntu athethiswe shawu shawu ethalweni manzi. Kanti umuntu uvela lapha isipotho sikatshwala what? Ah. Yo! Mamela ngikutshela but yesterday ukuthi bade fede kwenzakaleni ngene kwenye club engingayazi guess what fana kithi ukumnandi kanjani. Ngikhona-ke la. Hey bo. Angenele khona. Kwaze kanjani ukuthi umfowethu la? Nginesiphiwo sokuxhumana nabantu abangasekho. Udlozi sengisize kakhulu empilweni. Waze wangisiza sisi. Kunini sasimfuna lo muntu? Ngibonga kakhulu sisi. Manje ngakusiza ngani-ke mina ngoba usungisizile? Ungangisiza nje ngemali yokugibela ukuthi ngiphindele ekhaya. Okay, ayikho inkinga ngizokusiza. Ngiyabonga Ngiyabonga kakhulu. Hayi mntama. Yo mntama. Right kodwa. Ngiyazama sisi. Angifuni nje ukuqamba amanga. Ngiyazi mntanami. Ngiyazi dadewethu. Ngiyazi. Ibuhlungu into engiqondene Ngiyazi. akudle ngisho ukudla. Ngiyazi. Uma ngithi ngiyadla ukudla kugcwala umlomo. Umntanami untombazane ebulala usisanda wami. Ngifuna ukuyibona ngalawa wami amehlo. Ngizoyibamba lezi zami izandla ebese ngiba right. Uyazi usisanda ngeke aze aphumule emazulwini mese kanje. Mntanami. Usisanda kumele aphumule kahle ezulwini. Umuntu owambulala uyaphila. Ubaba uzomthola. Mina leyo nto. Ubaba uzomthola, yekela umthetho, wenza umsebenzi wawo. Ungafuni ukuyithathela umthetho ezandleni. Ngiyakucela mntakamama. Ngizophila kahle mase ngimtholile nomuntu owabulala ingane yami. Uzoboshwa sisi. Uzoboshwa. Thina sisakuthanda dadewethu. Angiyifuni lento yenza. Bengingazi futhi ukuthi usengale ndlela. Ukube ngangazi ngabe kade ngathi uzohlala la ekhaya. Ngagula mina angidli ngisho ukuthi angilali ngisho ebusuku kunomuntu ophilayo owabulala ingane yami angikwazi angikwazi kwazi kwazi. Hlisa umoya, hlisa umoya. Ngizomthola. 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 Hlisa umoya. Mamela ngikutshela but yesterday ukuthi bade fede kwenzakaleni ngene kwenye club engingayazi guess what fana kithi bekumnandi kanjani bukafisa ukuba yini ngidakwe ngiyimfini ngisusa isiphithiphithi ngafuna ukuthatha nesithi utshwala ugcwala amatafula amantombazane ijabule ukuziphula abalova bebheja bebhejile ubebi wami ukwatile ubebi wami ukwatile ukubizola mbuya ukubizola mbuya nemali yonke nemali yonke sengayiqeda namantombazane namantombazane ubebi wami ukwatile ubebi wami ukwatile ukuthi zola mbuya ukuthi zola mbuya nemali yonke nemali yonke sengayiqeda namantombazane namantombazane nemali yonke nemali yonke sengayiqeda namantombazane namantombazane nemali Ngiyabonga mzali ukuthi nikwazi ukungiconvince u-anti ukuthi athamlali. Ngiyabonga kakhulu anti ngokungifihlisa ekhanda. Sengiyindlela. Ncese mzala, nathi ayikho into esingayenza sisi. Kodwa uNkulunkulu uzoba nawe, uyena ozokugayida each and every step of the way. Uqine emthandazweni sisi. Ngiyamthanda lowo mzali. Mzala usifonele mzala, ungahlali ngathi bheki, ngathi sizobe sikubheka on efonini. Yini manje? Yini manje ngo? Ngo. Yini kona? Mana. Mama, uyezwa yini ukuthi ushonile? Ubaba. Sizokufana nokudaliwe mzala. Ushonile ushone kuphi? Cabanga. Akasekho emhlabeni. Uyephi? Akasekho anti. Umama akasekho. Umfowethu wahamba kanjani? Ingane yamfowenu mali yekudinga. Kodwa ngampela ma, umucabanga umalume uyayijabulela lento oyenzayo lapho. Bekungomxoxa kumake ngasekho emhlabeni. Uthi ma uzohlalaphi-ke manje ma? Uzohlalaphi? Ma uzoyaphi-ke ma? Umfowethu naye washona ngakhala kwedlula. Zangikhale namuntu. Kulungile. Ingakho ngikhala. Ngakhala mina. Ngile anti ngizohamba. Mzala ngiyakuthanda. Inyembezi zokuganga. Nangibangela Ngibangela umsindo manje. Mama i-wrong into ayenzayo. Waze wanonya ma. I-wrong imapela umama unjani? Nizongibangela umsindo nizomlandela. Uma awunazo ngisho iy'nsela ma. Washo ukuzwela ingane. Nizomlandela. Ma u-wrong mina ngisakwazi. Ubanga umsindo la. Ngakhala mina umfowethu eshonile. Uma wakhe engekho. Sisalwa izimbi zabazali abashiye emhlabeni bengasilungisanga. Sisahamba nedlozi elimnyama elafaka kabi ngesikhali lagcina lingagezwanga. Manje njalo malifika kuthina lifika kabi selimdaka. Abanye babekele kukhulu ezimpilweni zabo kodwa izimpilo zabo zimile. Abanye bagqoka amajazi kodwa imisebenzi abayitholile. Abanye basashawa yisiphandla, abanye basitholile. Yize abanye besithole endaweni engafanele. Nezangoma ungafunga zihamba gobela munye zikhipha lizwi linye. Mpetheleni igobongo nathi iSouth Africa izothwasa yonke. Ewe vele ngiyazi kuyenzeka uphehla igobo kungezuthwasa kodwa kusizani ngoba nabaphathi basifuna igobo imisebenzi bengasinikile. Awukela abantu bakho, awukela baba isizwe sakho, thela umuso wakho besomandla. Hey, awusimakade, awukela abantu bakho, awukela baba isizwe sakho, thela umuso wakho besomandla. Hey. Yazi ngiyacabanga ngifanele ngiqale endlini encane. Ngiphuze ijuice dadewethu ngapha mase ngiyiphuze lawo ke. Sobe sekumnandi iy'ndaba ziyiphumela. Uyazi masumuzi Hayi ene dadewethu ngeke. Uyalazi udaba ngazi yonke into mina la Ayikho ekhaya. into esishintshile. Hawu ma, seshonephi manje anti? Abantu wakho usayendlini encane awuhlale la phansi. Ubuyiphuza-ke kusho ukuthi uzomthelela enye. Awulindi nesikhathi nje usuya. Angazi nje. Hey hayi bo. Intombazana ayidli kangaka. Ama. Uzoba Ninjani ma? Kunjani? Kunjani sithando? Ngiyaphila njani? Oh. Ngiyaphila ma. Ngihlale kahle futhi kakhulu umakhala ngoba ngiphatha kahle. Kuyikona nje ukuthi bekubuhlungu ukubona umama wagula kanje. Begula kakhulu, bekubuhlungu ukumbona kulesa simo lesiyana. Ukwaze kanjani ukubuya la? Hawu, mina enhle. Mina enhle. Hawu kodwa Nkosi yami, mina enhle. Hawu mntanami, mina enhle. Mini? Khuluma nami mama, khuluma nami. sithandwa sami. Wenzeni ngo? Angithi angalutho ngqo. Kwenzekeni mama? Selokhu wahamba ubaba emhlabeni. Akukho okulungayo. Impilo yami inzima. Kunzima ma. Ngiyazi kunzima mntanami. Ngiyazi kunzima. Yabo lo muntu akuleli baba ungimoshile. Ungimoshile kakhulu. Ngiyayazi leyo nto mntanami kubuhlungu. Futhi ngiyamzonda. Angisoze ngamxolela. Mina enhle. Asike sibekele kumdali. Sekele umdali wenze ngendlela yakhe. Sengiphenduke isilwane nje. Mntanami, ngicela uhlise umoya, ngiyakucela mntanami. Angisasazi ukuthi nguba. Hlisa umoya, ngiyakucela, ngicela uhlise umoya. Ngiyacela mntanami. Musa ukukhala kangaka. Kuzodlula lokhu, akukho okungadluli. Nawe usethemba, ungawangabazi amandla amaphoyisa. Sengize ngathatha ngisho inqumo enzima. Sengifake ngisho obishini. Wenzeni manje mntanami? Usungenzeni manje? Hayi ma, angikenzanga lutho. Hawu. Usisanda udadewethu ulokhe nje ngimele ngobaba wakhe ulokhe sizohamba mntanami sizohamba khululeka yima ngisaxhumana wesisi waze wayibutha imali hayi bo ncoma yonke le ndlela hayi bo binkulu indaba hayi binkulu indaba siyabonga mbona siyabonga. Angenzanga lutho. Kwenze njani? Khuluma nami. Ngisikhumbulile ubaba nje. Akukho okunye. Kanti kwenzakalani mngani? Lutho. Awenzanga lutho wena. Abantu abakwenza ububi yilaba. Uyibona ababulala ubaba ngithi ma anginacala mina. Awunacala. Ayikho into eronke engiyenzile. No, ayikho mntanami. Ngenzanga lutho mina Thando. Uzolungezwa. Ngenzanga lutho. Thula mntanami, thula. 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 Ngenzanga lutho mina. Hey, sisi wami. Sengibuyile dadewethu. Hayibo. Waze wangisiza usungishayile noma sengizizwa ngingcono ngalolu hlobo. Hayibo ngingcono kakhulu. Sawubona sisi. Intombazana le, intombazana yala endaweni. Esiyisizayo la ekhaya sayithatha sayihlalela nayo ngenxa yesimo ebibhekene naso. Kodwa manje yafika iphuma lekaNongoma. Wena ungene sasichazela nje ngoba ihlangana nakho. Kodwa kufanele Shaya umoya Thando. Mina Hawu yini? Kwenze njani? Indaba. Sisi. Angabe kahle hle i-right ingane? Hayi right, izoba right. Hayi ngisho Yazi ngoba le ngane ngeke iso isindekile. lakhe. Hayi liyasolisa. Linani iso? Hayi indlela kade ngibuka ngayo. Ubheke kabi yini? Hayi ngeke nje iyasolisa nje ngathi khona into engekho right. Khuluma nami Nehla. Umeso wami. Mina enhle. Ngicabanga ukuthi le ngane ubaba akayifunele lezi zinto zama-counselling. Oh, okay. Ngoba iyabonakala une Uwena wabulela ubaba. Mina enhle. Ngikhuluma nawe. Ukhuluma ngani? Ubaba wakwenzani vele wena? Udadewethu lo mina enhle. Ma uyena lo wabulala ubaba. Mina enhle awukwazi phela ukuthi wonke umuntu ombonayo uthi uwabulala. Usakazweni umasikhanisani? Umasikhanisani? Angithi wena thumela udlozi. Hayi Usayobulala ubaba. angimazi udlozi mina. Obani abantu enikhuluma? Nikhuluma Angimazi udlozi mina. Udlozi ukhuluma ngani? Ma ngiyakutshela umuntu wabulala ubaba. Mina enhle ukhuluma Wathumela ngani? inkabi ma ukuthi ziyobulala ubaba. Angikwazi nje ukuthi ukhuluma ngani. Ngaze ngahamba ma ngaya emcimbini wentombi. Ngabulala ingane engenacala uma ngizama ukubulala yena lo. Mina enhle. Mina enhle. Mina enhle. Mntanami, Ngiyakucela Le mntanami. ngane iyona yabulala usisanda wami. Wena kanti wabulala usisanda wami. Ngicela ningitshele. Namhlanje anginayo usisanda ngenxa yakho. Uyabazi lo mama umzimba sengidlule kubona ubaba engekho emhlabeni. Mina ngiyacela mntana. Lalela la. Muyeke. Hey! Hey! Ngicela ningilalele manje. Ngikhathele ile nto yenu. Ikwami la. Ngicela ningilalele manje. Futhi wena dadewethu wrong. Uwrong ngokuyithathela umthetho ezandleni. Ayikho le mina ntoni mncane kakhulu ke for lento yenziwe. Nina into enifanele ukuboshwa yijele. Fanele nihambe niye lekhulu ukuthi bathathe ikhiya bayiphosele. Ngizothatha le phone ngifonele ubaba eze namaphoyisa niboshwe izandla nezinyawo. Niyithathela umthetho ezandleni.